Sengithi abafuseke ngempela bafana, we badlala ngothando lethu, abaloboli benjalo nje. Sengithi abafuseke ngempela bafana, we badlala ngothando lethu, abaloboli benjalo nje. Sengithi abafuseke ngempela bafana, we badlala ngothando lethu, abaloboli benjalo nje. Yeah, abaloboli, abaloboli, yeah, abaloboli benjalo. Abaloboli abadize, yeah, abaloboli benjalo. Abaloboli abadize, abaloboli benjalo nje. Abafuseke ngempela bafana, bebadlala ngothando lethu, abaloboli benjalo nje. Kulukutu nqe sengingaphakathi. Sanibonani, sanibonani bathandi bomculo enhla nasenzansi kulo lonke leli kaMthaniya. Ngithi nje nibingelelwa yimi, igama lami nguFanongo waMdluli. Ngibuya le Mnambithi endaweni yaseMhlumayo eZwelisha. Isigodi amahlabathi inkosi engiphethe uZwane. Ngithi nje nkosi yami ngiyabingelela. Ngicela ukunethulela nansi i-promo yami ka-2023. Ngicela nje ningeseke bafowethu, nizoyithola ilinki nikwazi ukuthi nilinke ningisapote ningilandele nalapha ephejini lami Omakoya Maskandi Music. Ngiyacela bafowethu niyofollowa lapho, ngiyacela nje kakhulu nkosi yami. Bese ngicela nkosi yami nakomasipala nje bonke, ngithi ngicela ukuthi bengiqhashe bengisebenzise nkosi yami, nami lokhu engikwenzayo ngenzela nje ukuthi ngisuse ikati eziko. Ngaphandle kwenu-ke nkosi yami angilutho. Cela umasipala bengiqhashe, ikakhulukazi nje-ke ngizoke ngiqonde ngqo kulaba bangakithi eMnambithi, omasipala baseMnambithi. Hhayi, ngizokusho lokhu, abanginakile, abanginakile omasipala baseMnambithi, kakhulukazi masikhuluma ngomhlumayo, amakhansela asemhlumayo anginakile, awangiqhashi kodwa ayangazi ukuthi ngikhona. Bafowethu, uma ngabe kukhona engakwenza mhlambe la ngakhuluma kabi khona, noma ngingazi ukuthi ngangakhuluma kabi kuphi, ngoba ngisuye-ke nomuntu ohambe ekhuluma kabi nothanda nje ukuthi ekhulume kabi abanye abantu, angisuye lowo muntu loyo. Ngiyacela ukuthi-ke uma ngabe kuwukuthi khona la ngamosha khona, ningixolele bafowethu. Cha, ngisebenziseni mina, ngiyifosholo lenu, kumele nisebenze ngami njengoba ngicula nje ngimele uMnambithi. Ngicela ningisebenzise, ngiyacela bafowethu ningiqhashe. Nakukhona futhi la ngisho khona kabi, ningixolele, ngiyaxolisa, kodwa nje ngiyabhodla okusenhliziyweni. Bayo sale kahle bafowethu. Years album 2023, isihloko njalo sikhona naso futhi khona lapho, basincoma izinqa, basincoma izinqa. Bye bye. Ngoba zilo. Emateksini wenze njani hawe, emateksini wenze njani bafela wami, emateksini wenze njani hawe, emateksini wenze njani bafela wami, emateksini wenze njani hawe, emateksini wenze njani waphela abantu, wemakhansela wenze njani hawe, kwipolitiki wenze njani waphela abantu, epolitiki wenze njani hawe, wemakhansela wenze njani waphela abantu, emahostela wenze njani mayeba boko, emahostela wenze njani kwaNdumizimbabwe, emahostela wenze njani mayeba boko, emahostela wenze njani kwaNdumizimbabwe. Wemali wena uhlangene nokufa, ukufa nakho hlangene nemali. Wemali wena uhlangene nokufa, ukufa nakho hlangene nemali. Wemali wena uhlangene nokufa, ukufa nakho hlangene nemali. Lapho khona khona imali khona ukufa, nalapho khona khona ukufa khona imali. Lapho khona khona ukufa khona imali, nalapho khona khona imali khona ukufa. Wemali wena uhlangene nokufa, ukufa nakho hlangene nemali, nabandawonye nelandelana yini. Kulezo ntaba lashona madoda, abafana bamakenqele lapho, abafana bamakentete lapho, sewufike thina makoya manje, bazohlala ingoma ezojabulisa abantu. Abafana bamakenqele lapho, abafana bamakenqele lapho, sewufike thina makoya manje, bazohlala ingoma ezojabulisa abantu. Abafana bamakenqele lapho, abafana bamakenqele lapho, sewufike thina makoya manje, bazohlala ingoma ezojabulisa abantu. Yimi lo bendumbe, yimi lo bendumbe, sewufike thina makoya manje, bazohlala ingoma ezojabulisa abantu. Yimi lo bendumbe, yimi lo bendumbe, sewufike thina makoya manje, bazohlala ingoma ezojabulisa abantu. Jumla yeminyaka neminyaka emihlanu ngaphezulu, ngimile la kule ndima webafana. Abafana ngithi akaniqele lapho, sizohlala ingoma ezojabulisa abantu. Bathi kalakala lutho beyibona, bathi phathaphatha.